Emva kwesivumelwano sokusebenzela ukuhlinzeka abantu ngezidingongqangi, usihlalo we-NFP KwaNongoma uMshangane Ndabandaba useqokwe njengephini lemeya yalomasipala. uNdabandaba waqokwa njengemeya ngoNhlolanja khathi lomasipala uwela ngaphansi kokubambisana phakathi kwe-ANC, NFP ne-IFF kulandela ukuqashuka kwefindo lomshado phakathi kwe-I-Ifp ne-IFF komasipala i-I-Ifp ayibambisene nayo KwaZulu-Natal. I-Ifp yasponsela inselelo enkantolo yesinqumo sokususwa kwenkatho kwesobumeya. Wabuyela kanjalo-ke Albert Mngcango kwesobumeya. uMngcango uthi simqoka isivumelwano sanamhlanje. Lokhu-ke kube imiphumela yey'ngxoxo eziningi nezinde ebezenzeka phakathi kwa-I-Ifp, ubuholi be-I-Ifp balapha KwaNongoma kanye nobuholi be-NFP ezingeni lakhona la KwaNongoma. Ngakho-ke lokhu sikuthatha njengokunqoba kwabantu bakwaNongoma, ngoba awukho umkhandlu okwazi ukusebenza kahle uma lungekho uzinzo. Ngakho-ke njengoba sesinqume ukusebenzisana, saze sasayina isivumelwano sokuba sizosebenzisana ngokwethembeka, ngobuqotho nangokuhloniphana, nginethemba elikhulu lokuthi hayi izoqhubeka nokugeleza intuthuko ebheke emphakathini wakwaNongoma.